Hayi njalo ayijiki uma isinje. Engagcina nini la eMalvani? Ila esenta. Hey, it's been such a long time. Yeah. Kodwa ngoba sesibonile ukuthi abangani bethu sibathwasisile. Nifike lezi enizophothula ke wena. Yes. Fike niphatha amablamani, iblamani nje u2 yes. Yeah, kodwa ethi ngizonicabangela ngoba yinina. Fike uphathe iblamani, uphathe nenkomazi yes. Zibe mhlophe lezi zinto, lezi impahla zami. Ngiyabona ukuthi awu shame. Awu inkungu awusukile nkosi yami. Nco man. Nco nkosh. Nco man. Kodwa ke asithi ukuma ke kancane. Sesimile ke kancane ke manje. Chazelani abantu abasifundise phela sifuna ukwazi. Futhi umuntu afike akhiphe inamba enze live khona sizofona. Sifuna ukubhulelwa. Awu sagcina nembhulelwa thina. Awu sifuna ukubhulelwa. Hayi niphile njalo ngiyezwa.